Makhosi amakhulu, sanamukela kwiKHANYISANI TV. Igama lami nguNkazimulo. Mawusamusha kwi-channel siyacela uthi-subscribe khona uzokwazi ukuthola amavidiyo ngesikhathi siwakhiqiza. Namhlanje makhosi amakhulu, sokhuluma ngamagobongo. Yini ndaba ngikhuluma ngawo? Igobongo silidlelani ngoba khona ukudideka okukhona la. Igobongo mawulidla lisuke liyinsipho, liwukudla kwabantu abadala, lihlambulula imisamo, lomvulanhlanhla, libanga labantu abasemzimbeni wakho abahamba belimele bengakhulumisani, akwakuyibona besebenza ngesimo sesintu, bakwazi baxhumane kangcono nawe bahlahle emzimbeni. Ngifuna ngilalele makhosi. Mawudla igobongo akusho ukuthi idlozi uzokhuluma ngesikhathi elifuna uwena. Khona omunye umuntu owadla igobongo uthi osimbela mhlawumbe u-18 days, ngenza umzekelo. Idlozi lifike lithi sengibongile emva kwensuku ey'ntathu. Omunye adla igobongo inyanga yonke lithule idlozi, seqede lezo nsuku esimbele zona liyithulele nje. Kuze phela mhlawumbe inyanga ey'ntathu mase kuyela likhuluma khona liyabhobola lithi hhayi, naku naloku naloku lidingayo. Yini ndaba? Siphuma kwimsamo engafani. Mawudla amagobongo lindela ukuthi abantu abadala bazokwenza into abantu abadala abafuna ukuyenza, akuwena obaphethe abantu abadala, cha, ibona abaphethe wena. Enye into makhosi amakhulu, nikhumbule amagobongo maningi. Khona elomndiki, elomdawu, elenono, elesithunywa, eliyisimo sempande, elesithunywa, eliyisimo sewasho, elabalozi, elokulungisa imoya yakumalume kama, eyokulungisa imoya yakomalume kababa, igobongo lenkulumo, negobongo lelumvusa dlozi, elivusa idlozi elivilaphayo, negobongo kuthiwa igobongo lentaba, negobongo kuthiwa igobongo elimnyama. La magobongo ahlukile. Akusho ukuthi mase udla amagobongo la okuqala, iy'ndiki, nendawo, nenono, sekulungile. Nasekudleni lawo magobongo, makhosi amakhulu, nikhumbule ukuthi ahlukile. Khona adliwa nenyongo yenkukhu, kube neqhude elibovu, imbangele, nenkukhu emhlophe. Khona amanye angafakwa lezo silwane noma lezo zinkukhu noma lezo zilwane. Yindaba, ingoba le mimoya esiphethe ayifani. Manje nansi into eyinkinga-ke, umuntu wamanzi uhlanganaphi negazi? Sengikhulumela nina enihambile nawo othwasa, baniphuzisa igazi, naphuza iy'nyongo, nigcina ngokubhodla kuphela, izinto azilungi. Ukukhumbula ukuthi uma uya emfuleni, uye olwandle, uye ezibeni, uye entabeni, uye empophomeni, ukhuleka emvuleni, zonke ley'ndawo ila sixhumana khona namathongo, kodwa sisuke ulola isipho noma usuke ufukula labantu abasemzimbeni wakho. Nansi inkinga esibhekene nayo. Usulidlile igobongo, bathule abantu abadala. Usuthenge zonke izembatho, bathule abantu abadala. Usuyile entabeni wayo yonke indawo, bathule abantu abadala. Kwenze njani? Yini ebanga ukuthi igobongo lingahambi kahle? Khona into kufanele ngiyilungise la. Igobongo liyafana nesithunywa, noma ngithi idlozi liyafana nesithunywa. Isithunywa uma unenhliziyo embi ayikhohlwa ukuthi sobhoboka. Ngiyaphinda, uma unenhliziyo embi, uwumuntu ongaxoli, umuntu ohlala udlinzile, soba khona ngesikushiye, kodwa asikwazi ukuhlala kulowo mzimba, asikwazi ukuhlala leyo nhliziyo, ngoba umuntu ohlala ebophile. Uzalwe ukukhanya kodwa ukhetha ubumnyama. And into ebuhlungu uma uyingane yedlozi, udlula ey'ntweni ey'ningi ezibanga ukuthi impilo ingajabuleki. Manje okunzima-ke ukuthi lo muntu ohamba naye umuntu ekhululeko oza ngesimo somoya oyingcwele. Okunye okubanga ukuthi angabhoboki noma usumuse empophomeni, wenza yonke into, wadla konke, inhliziyo yakho. Uhlukunyezwa ubaba wey'ngane, uhlukunyezwa iy'ngane, uhlukunyezwa abangani, umphakathi, isekhaya, ubophile enhliziyweni. Sobhoba kanjani isithunywa? Ngoba loyo moya oyingcwele ufaka udileye kuwena, okudinga ukuthi ube isimo esithize
Kunzima-ke ukuxolela abantu benkosi, kanti umuntu omkhulu. Uma ngithi ukuxolela imumva lakho nokuhlukumezeka kwakho okubanga ukuthi uma ubheka ezinye izinto noma ukhuleka amaphupho angacaci noma ogogo nomkhulu labahamba nawe ngingahamba kahle izinto. Cha, angingabi muntu. Isihloko sami amagobongo. Uma udla igobongo, yekela idlozi kube ilona elikhulayo. Uma besabadla abantu abadala, musa ukubaxina ngesikhathi bedla wena usufuna bakhulume. Akekho umuntu okunika imali ngaphandle kwabantu bakini, ayisho nomelaphi wendabuko. Akekho umuntu okusiza abantu bakhulume ngaphandle kwabantu bakini, noma kuthiwa ukunika zonke iy'mpande. Ngeke uliphoqe idlozi lezinto engingafuni. Kuphela esingakwenza njengengane ukunxenxa, sincenge kubona ukuba silekelele. Ngizobuya sengijule kakhulu ngesithunywa ngoba khona inkinga esibhekene nayo la mayelana nesithunywa. Kodwa mayelana negobongo, uma udla igobongo, awuyekela abantu bakini bazenzele bona ngoba ibona basemzimbeni. Ibona abaziyo benzani, ibona abaziyo bafunani ngempilo yakho. Uyangizwa makhosi? Umelaphi wendabuko uyena okufanele akunike igobongo, kodwa abakini abazokhetha ukuthi liyasebenza yini, ukuthi liyabalekelela, nokuthi sekudleni igobongo ikuphi abakunika kona. Angingabi muntu seku-6 minutes. Ngiyabonga makhosi, ngithe ngicacise mayelana negobongo nokuthi selidliwelani, noma ulidla usuke ulinde bani ukuthi akuhole. Ngiyabonga makhosi.